Namhlanje ufuna kube kanjani? Namhlanje ke sime mina ngicela ukuhamba nawe. Okay. Ekhaya. Mvulela ke. Mina ngiyinceke mina sisiwami angiyenzi leyo. No, bhuti wami, mina yazi ngithanda bonayo laba abanjengawe. Thembi, let's go. Manje uyasala enweni? Ngizokubona. Ngiyosala ngibe ncinga nami la. Yebo. Let's go. Ungakhathazeki wena. Kuzojwayeleka empeleni wena. Fudan, unjani? Yazi ngikathana kanjani mase ngajabusana ngethumbe ntokozo. Hayibo. Oh no, bhuti wami ungamangali. Yini manje? Ngiyacela, ngiyazi nawe uyalifuna ikhekhe. Awu sisi mina ngiyinceke mina sisiwami mina angiyenzi leyo. No, bhuti wami, mina yazi ngithanda bonayo laba abanjengawe. And nje futhi ke iy'nceku izona nje ezimnandi and futhi nje ziyenza kahle lento empedeni. Sisi. uNkulunkulu uthi asisizane. Mina angithengi sisi. No, yazi uthi awuthengi but namhlanje. Just kancane, ngiyazi nawe uyalifuna i-velvet. Mina into engizama ukuyisho ukuthi anginayo imali mina sisiwami. Even 10 randi. Sisi. Bese ngiyothenga i-voucher mina. Listen, kulungile, it's fine. Noma ungenayo imali ku-right, ngizokunikeza mahhala. Phela mina ngibuye ngakuthandi. Ya, bhuti wami, ngiyakuthanda. Ngivele ngakufila nje uqhamuka lapho ngayibona ukuthi yabo lo sikafanelana mina naye. Sisi. Ngizokunikeza lento nje nawe ozobona futhi izojabula. Sisi, manje sanje siyaphi manje? Ayike sisi. Mana, yo, hayi cha. Kodwa avomuhle sisiyazibona ukuthi lokhu nje wasuka emakhaya. Hayi uhot. Ngiyabonga mnganami, yabo nje nawe mangase ufanisa nami nje usebenza kanzima. Uzobona uzoba muhle uzoglowa mnganami. Hey ngiyabona. Hey. Yeah, ngiyabonga mnganami. Yo, manje ugqoke kanjani mawugqoke kanjeni? Hawu kanti Ukukhula nje mnganami, khuphule. Khona uzolandela ama-customer, phela wena uyafika la, ungayifanisi nami, mina kade ngafika. Uzoba right nje uzobona nawe mnganami. Imali izoyizela. Yo ngiyabonga kakhulu sisiyazi ukuthi ngikhombise lo msebenzi lo umuntu phela ubefa indlala emakhaya. Kodwa ke mina njoba nje ngisayi-virgin. Yabo mnganami, ngoba nje wena usayi-virgin, unemali eningi ongayenza. Yabo futhi wena, cha mfana, unemali, uyimali nje oyiwena nje. Uyayibona nje ukuthi uyimali. Manje ngizokwenza njani mase ngibuyele emakhaya phela emkhosini womhlanga. Khohle leyo nto, khohle. Yabo njengamanje sifocus ekutheni senze imali. Usuba worried, ungabi worried. Lalela angithi uyawazi la ukuthi emhlangeni awuthola lutho. Kulo mhlanga nje lo akukunikeza imali. La i-hour nje 1000. Awucabanga ama-cosmetics uzowathenga ngani? Izinto zakho edinga into zokugqoka. Hayi mnganami uyasibona thina ukuthi sinjani. Ngiyakuzwa Chomi, yazi uqinisile kodwa yazi ngeke ngize ngimele indlala ha. Nalabafana vele abasathathani. Yabo? Into engekho. Yonke mngani. Uzoqhamuka noma yiphi imoto la. Mina impilo yami ibenzima isikhathi eside kakhulu. Ngilo ngiyigcinile izingane ziningi ekhaya. Osisibamje bayakhiqiza one way nezindonga ziyawa. Impilo isinzima kakhulu manje ngiyifuna le mali. Yabo mnganami, relax. Angino uzwana nami. Uzwana neghost. Uyakwazi lokho. So nje usongena la. Ngene ebantwini ungene nami yabo yonke into soyenza. Ngazi usayigcineleni lenkomo ngoba uyabona nawe ukuthi indonga ziyawa kini. Bona uqinisile mngani yazi. Yabo? Yo, okubuhlungu ukuthi kade ngimkhonza mina uNkulunkulu. Kodwa naye useyongixolela uyabona isimo sinzima kanjani.
Mngani iBhayibheli sobona ebusuku. Njengamanje asifocusane into esiyenzayo. Isikhohle nje Ngiyabonga mngani. Hawu ngiyabonga bengizoba yini njalo. Ncegu awudlula ngalana phela. Hey, No, ufuna ukukhuluma nawe kancane. Awu. kodwa ngiyafisa sithi kuye enkonzweni nje siyodumisa nje noma ikani. Wena ngoba ungafuni nje ukungishayisa iclop kancane nje. Kawoza sikhulume eduzane. Manje masilokhu simemezana. Hawu. Noma nje u30 rand. Awilutho. Hayi bo. Hawu. Hayi ngeke sobuya sikhulume hayi. No, woza. Hey, asimnyeke lona mnganami. Asihambeni sekwenye indawo yazi la ngathi kuthulakile kakhulu. Mhlambe nje ke sichecka kwezinye indawo la kuzoba right khona. Okay. Yabona kodwa angithandi yazi sisebenze ebusuku la kuyi-risk kakhulu and yabo kusuke sekugcwele amaphara kakhulu. So angithandi ukuriska ngempilo yakho safika nawe la. Safuna ukuthi nje nawe ujwayele izinto right and nabafundisi-ke ney'ngceku zakhona la lezi ey'shisayo nawe uyabona. Ajwayele ukufika sejwayele ukufika nje emini kanje. Mina lo umhlabeni wonke wodumo kanti ngonene mina ngoba ngithi angusebenzisi nje nomuthi ngabe ngithi sengiphuphiswe yiwona unonhle ubuhle umuntu selambela kumina phela lo Sine. Yaphila kodwa. Ngiyaphila right. Hey. Ngiyathemba mthambi uboniphendule ezi okumnandi kuphela namhlanje. Yini ufazi asakujabulisa ngoba phela wena wathi awusasidingi thina. Uyazi ubulogodo nje kuphela ngicabanga ukuthi kwathokozisa ubulogodo. Lalela-ke yabo ngiphathele into ezimnandi namhlanje into ey'khala kahle. Nawe yabona into ey'shisayo into of 66. Hlala phezu kwendaba. Uthi mina basengene layishaya indaba kuwena. No, angikhulumi ngami ngikhuluma nge-virgin. Into ey'khala kahle ezimnandi. Esuka emakhaya. Ngifuna ukuthi uyivuselele. Uthi into emnandi and i-virgin cabanga. Virgin. Ngakutshela. Hayibo. Into engikhuluma ngazo sibhakabhaka izinto ezi-right, izinto esikanjeya. Uyayibona izinto engikhuluma ngazo. Yabona sibhakabhaka laphaya ngifuna 1.5. Wabe sewukhuphuka kangaka pho? No, lalela. Phela i-virgin leliya. I-virgin nje nawe uyazi ukuthi futhi wena nginciphiselile imali yakho. Futhi ngabe nje ngithi nje 3.5. Yabo? Hayi. 1.5. Yazi ama-virgin nje la adayisa imali enkulu kanjani o 3.5 o 4.5. Ngasikhalisa imali encane ngikwahlisele wena. Okay, hayi kodwa wena phethe wena. Josh, let's go. No. Wesine ngicela uze ngapha. Hibo, ngiyavelelwa phela lana. Brown sugar. Wesine, umdodoshiya wani lo ngilethele wona lana? Sisebhizinisini, angikutshela ukuthi senze Imalini leli ibhizinisi lamalini leli. Listen my darling, yehlisa umoya ungakuphungolaka. Lalela mina yabo njengamanje indaba yemali soyixoxa endlini wena njengamanje uzohamba nawe ubhuti. Hibo sine ngoba mina phela bengithi nje mhlawumbe uzongilethela ontanga abantu abalingana nami. Yabo kulento lento mnganami ayidingi o-science. Ayidingi. Uyaphi lapho? Sobe sibonane. Sesiyahamba manje kwenze kahle. Listen lalela wena. Njengamanje ngifuna ukukhuluma nawe. Umdala mawungaka uyazi ukuthi kwenzakalani la. Uyazi ngichazelile mina ngilokhu ngiyiphinda njengengane. Phela mina bengithi uletha kontanga bami. Ontanga bakho asebenzi ngontanga lana. Sisebenza ngemali. Ana uyazi ukuthi lehlala khona siyarent sidinga ukudla. Uyakwazi konke lokho. Sisebenza ngemali enwena futhi nje wena imali uyazazi nawe ukuthi uyimali. Yabo njengamanje ngifuna ukhethe ukuthi ubuyele emakhaya or uyahlala la uyenza lento engithi ngenze. Kukwena uthi uyakhetha ukuthi ufuna ukubuyela emakhaya uhambe uphinde uqhubeke nokuhlupheka lapha. Okay. Manje uzohamba noBathi. Tash. Hamba naye and angifuna lokhu ungicomplainela ngezinto mina. Thembi. Okay. Thembi. Ngena. Manje uyasala enweni. Ngizokubona.
ngisala ngibe ncinga nami la. Yebo. Let's go. Hayi khuleka uzothi kancane kancane uthi sike ujwayele wena. Ngeze ukulimala empeleni. Ukhathazeki wena kuzojwayeleka empeleni wena. Khamba kusasa nje kuyafuneka mhlawumbe ngisiphinde sibuyele khona. Hanze kuzoxoxa naye. Sixoxisana nje ba kanjani kusasa ekhaya yonke le veki zakubhuka yebo. Lesiswane lapha le veki. Yebo oniphathe into emnandi impela. Since ndaba nebandla ngiyaqala ukuthondwe nje kodwa malahle. Yabona lokhu ngikuchallenge leyo. Stop. Kushaye ngempama on top of. Yabona? Yeah, le. Yeah. Lalela papa mandiya. Le veki ubukwayo. Yimina yonke le veki. Okay. All right. Imali? Relax ngemali, relax abesafakile. Wena usihamba nawe sogeza ube right ne ube fresh. Ngiyabona ngathi ube right. Bekonjani kodwa? Khuluma nami, angithi uyazi ukuthi yonke into ngiyayazi. Bebuhlungu, kodwa-ke bekumnandi. Yabo, uzojwayela nje. Nawe uzojwayela kancane kancane. Angithi uyazi nawe ukuthi usaqala uyi-Virginia. Futhi asikhohlwe leyo nto leyo. Nje yabona nje uzogcina usuyifunela wena. And uyabona nje ukuthi sibhakabhaka uyena lokhu ekubhukhile kuleli sonto. Uzogcina ku-right nje. Ha! Noma usungimangala. Nje kubuhlungu kanje. Musungimangala mnganami. Yonke into izoba right. Angithi ngiyazi ukuthi adusa i-Virginia. Ehambeni wesikhathi sogcina usuyifunela wena nawe. Sekumnandi sizojwayela. So nje uzoba right. Yo ngathi nje ngathi ngingena umbese nje kodwa-ke akekho nje mhlawumbe omunye omncane-ke. Ngoba ngikutshela ukuthi le nto le ngifuna uyenze kumuntu oyi-1. Umuntu oyi-1. And uyekhipha-ke imali loyana. Indlela aranda ngayo ngisho esontweni. Unandi phela ngiyacela mfethu ungivala mfethu yazi mfethu. Ish. Hello there. Unjani? Unjani? Ukuphila. Usomuhle Nkosi yami. Yazi ngiyabonga. UNkulunkulu. Indaba ngathi nje usokole. Yazi mfethu ufika nje ade ngagcina ukuba nomuntu wesimame. Ngiyakhonuluka nje ngiyashwabula la. Noma yini wena. Ngivele ngiyakwazi mfethu ngicela nje inkinga manje ama-center wekho manje yazi. Ungizise nje u1 mfethu noma singajikela lana nje ehlathini mfethu ungisiza bandla. Yazi angisakwazi ukwenza lutho. Intombi zami zonke zinginikeza inkinga uNonhle ungalili wahamba uyolala noAbdul engingabazi. Ishubuhle ngalana lokho efuna ngibe umngani ucabanga ngabe umngani nobuhle mfethu ucathi uyamazi nawe. Ngikuthi ngicela bandla ungizwise Nkosi yami. Ngikanye nje. Ngiyacela mfethu indoda ayipheli kanje nginazifa. Mase ngiyithola nini yami into? From the Friday please. Okay. Ngathi u-add kancane na Friday bese sibunginika ne. Buka nje buka ukudla okungaka Nkosi yami. Mhlabeni namanje uzokweleta futhi. Angithi uyaza nje wena ukuthi uhlezi ukweleta and nje futhi wena uma wenza umuntu uyamhliphiza nje uyamlimaza. Ufuna ngifana nale ntombazane lapha yana esanda kufika abayenze kanye hambe olala
Hayi ngeke. Ngizoba gentle mfethu, ngizozama ngayo indlela. Hatha. Alright ye, kodwa ke ngicela ibuye imali yami please. Imali yami please. Asiphuthume sambe. Namhlanje ufuna kube kanjani? Namhlanje ke Sime mina ngicela ukuhamba nawe. Asambe Okay. sekhaya. Silela ke. Njengababa njengoba ngikubizile. Kukhona okungidlayo ngaphakathi kimi. Okungiphatha kabi ngizathile nje kuba. Kukhona Umpriest wonke. empeleni. Hayi man. Empeleni. Mina ngithi wena oshumayeza abantu lapana uba advise ukuthi kwenze njani maba nenkinga. Nawu khona ngeke uyisobe kodwa ngikho lapho. Bafu sibakapha. Kana wena. Uthembeka lo. Thembeka sibakapha. Iyona ke ngane kaDumisile lo. Ingane yaDumisile? Udumisile manje ungena kanjani Ingane lapha ma? kanjani ngoba phela Ubaba wakho lo. manje. Uyena baba wakho lona. Sibakapha ngiyona ngane yakho le. Hayi thanyadlala baba. Hawu. Ingane yami pho. Yo. Hayi baba. Udliwa yini mfoka baba? Ingane kwethu. Inceke yonke. uMadlamini ngana kwethu khona owahamba nendodakazi yami esencane ngana kwethu wahamba nendodakazi yami waya oshona Unengane ungayazi? UMadlamini wahamba naye usho ubani uDumisile? empeleni uMadlamini lo wayehlala kwaMthembu mfoka baba Ewu indalekelele mfethu